ukuze ngizibone ngilana engikhona namhlanje. I didn't apply for the situation. Nami bengingazi ukuthi kuzoba njalo kodwa sithumani nabantwana beze bathatha ukudla. Mabefika babanikeza ukudla, uyabona ukuthi ukudla lokho asekunento ezimnyama kubolile ya so lathi uJesu wakhe ke uzomnikeza impupho uJesu wakhe hayibo abanye baze baya bangi-advise ukuthi kanti wayangafuni indoda once. She's really a queen to her girls. Like, she wants to see her princesses happy. Leso sikhathi ngithi ngifuna imoto. Ngavele ngalizwa iphimbo. LikaNkulunkulu baba lithi Hlala nami lisho nililanga. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Sibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Siyabonga nje kumusa njalo. Silokhu sihlangana nje sizokhuluma ngalezi indaba ezimnandi senze ngamandla ethu. So umoya ongcwele kufanele ukuthi simrecognize ngaso sonke isikhathi, especially kulelizwe la engasarecognizewa khona, lapha aqoshwa khona. Kanti sashiwa naye. So thina siyibandla siwumzimba kaKristu kufanele simrecognize, sibonge umoya ongcwele. Ngiphinde ngibingelele nje bonke abangcwele kwizindawo zonke la kufinyelela khona le message. Ngiyabonga nje nakuma returning viewers, siyabonga abazalwane ngokusubscribe, comment, like. Konke nikwenzayo kuhle, yonke isupport enilethayo nakuma channel partners siyanibonga kakhulu. Ngokuthi nijoyine nibe ama-member, ukuba i-member, ukupartnera kulo msebenzi, ukuthi nithi lo msebenzi awulokhu uqhubeka nje uye phambili. Baningi abasizakalayo ngenxa yabantu abenza kanjalo. So nje siyanibonga kakhulu. Ngiyabonga ngibongile kuningi nje abazalwane niyazazi enenza kuhle nonke, including nje nokubukela. Ukubukela nje uphinde ubukele nama-advert, i-support leyo enkulu kabi. So nje siyanibingelela, siyabonga kakhulu. Angingedwa today. As usual, hlala ngekho ngedwa. Hlezi nje nginabazalwane. Ubuyile usiswethe simthanda kakhulu. Abanye bathu Siso Rejoice, abanye bathu Mama Rejoice Ncube. Sinaye ukhona namhlanje, akahambi ke yedwa ke. Uthe nje namhlanje ngizobele ngiphathe surprise. Ngiza nendodakazi, uNontokozo noMntokozo. Nontokozo yebo. Uthe nje namhlanje ngiza nendodakazi, phathi siyabonga, ake sinamkele, sinibingelele. Amen. Yebo. Siyabonga kakhulu baba. Yes. Bingelele abalaleli. Yebo. beKota2 Media. Ngibingelele nje wonke umuntu Nkosi yami, kodwa kokuqala umuntu engifuna ukungibingelela phakathi kwethu. Yebo. Obaluleke kakhulu engumoya ongcwele. Amen. Oze wenza ukuthi size sifike kule ndawo sikuyo yona namhlanje. Ngibingelele futhi kakhulu kuBaba uShabangu, ngoba engekho uBaba uShabangu kungasiyo le platform, asazi ukuthi kube ngabe sithulela kuphi. Amen. Sibonga kakhulu inkosi ngaye, sisho ukuthi hayi uJesu Kristu yinkosi. Amen. Uzohlala inkosi kuze kube phakade. Inkosi yami siyabonga kakhulu Baba uShabangu. Sibonga ukwamukelwa kahle njengoba shilo ubaba ukuthi angihambi ngedwa. Yebo. Ngihamba nengane. uNontokozo igama lakhe, she's my second born. Oh yebo. Second born yami, and uye loya ebengiye ngakhuluma ngaye kakhulu ngesikhathi lesana ukuthi she went through a lot. She went through a lot. Kubenzima kakhulu. Yebo. Kulomntwana, kodwa ngoba uNkulunkulu ebekafakile kimi ukuthi uzoba umama ohlakaniphileyo. Angizange ngigcwale umhlaba, angizange ngigcwala amahlathi. Yes. Angizange ngiye kuphi okanye kuphi, kodwa igama bazalwane. Yebo. Igama lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngalibiza waya wasabela.
ngambizo ngabonwayo waya wabonakala uyaphila namhlanje akana condition emhluphayo kodwa she went through a lot. Ngikhumbula nangesikhathi when bekangasahambi ukhona isikhathi la futhi akangahamba khona after ipoison. Okay. After ipoison yambamba kwaze kwafika leso stage kuze kwafika isikhathi sokuthi like ama-joint vele nyawo akusavumi bese ku-paralyzed nje bese sekangasahambi nje sebasho nabo akade ahlala naye umzali ukuthi nathi asisazi ukuthi senze kanjani. Salo wabona wena uhlala le umntwana uhlala lena ohlala nomntwana esezame konke nawe waya wazama ngazo zonke indlela waya wazowacocela nongamasente bekusela okuncane wathumelela ukuthi kuzama ukusiza khona lapho kodwa usizo lungabi khona maso uzwa yena ohlala nomntwana sekasho ukuthi sesizamile kodwa nama ngisazi kusho ukuthi ithemba lisekho ke lapho mawungezwa sekasho njalo kusho ukuthi akasazi ukuthi cause instead of from bad to better kodwa bekuba from bad to worse. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalomntana. And as I said another time ukuthi the devil does not chase an empty vessel. Once wabona uSathane ngemva kwakho indlela ongayi-understand do not panic. Ungakhathazeki ungagijimi futhi ungatatazeli. Amen. Stand still and wait for the Lord. Amen. Kuzaze kuye kubonakalisa ukuthi yini uSathane leyo beka kugijimisela yona o beka kucoshela yona emuva. Kunjalo. And yonke into sengasho ukuthi wonke ophathisiweyo o wonke onento yezulu o wonke ohamba namazulu uSathane uba attracted to that person. uSathane uba very attracted emuntwini loyo as I said ukuthi impilo ayibinzima mangabe uhamba noNkulunkulu ayibilula impilo asikisi impilo ayibilula mangabe uhamba noNkulunkulu kuba nzima kunobuhlungu odlula through bona and some of the pains baba kuba buhlungu ubone gcine sekubonakala ebantwini bengathi uNkulunkulu kushiyile kodwa wena ngoba wazi ukuthi uNkulunkulu nguNkulunkulu oshiloyo ezweni lakho ukuthi yena uNkulunkulu ongalahlaniyo akashiyani. When you stand on that word uthushilo noma ngidlula kulokho kodwa kuzodlula. Asikho isimo esipermanent emuntwini. Kuba njalo. Isimo siyabuya kodwa siyadlula. Yes. Ama situations ayafika anzima futhi kakhulu. Njengoba benge ngasho ekuqaleni kulawa amanye adlulileyo ukuthi so ubona kahle ukuthi ithunzi lokufa lingenile ekhaya. Ithunzi lokufa lingenile kodwa langena. Kodwa saphuma ngoJehova. Yebo. Ngokukhala kuphela kuye. That is why ngiyengasho ukuthi linamandla kakhulu leli gama. Kunjalo. Siyabonga kakhulu. Naye simbingelele nje sizizwele na kuye emlonyeni wakhe ebingelela futhi. Sakwamkela nawe. Ngiyabonga baba. Ngibingelela abalaleli emakhaya. Ezubaba noma beshilo ukuthi igama lami uNontokozo. Mina to be honest I am a living testimony. I am a living testimony since childhood. Like I've been struggling, but I'm here today because he knows, as we are shown with Jeremiah 29 verse 11, ukuthi, for I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you. I'm here today. I'm healthy. I don't know how to say this, but I'm blessed. I'm highly favored. Amen. Thank you so much for that. Uyezwakala nje ukuthi unakho kuningi. Ugcwele kahle ngendlela engizwa ngakhona. Okay. Cha siyabonga kakhulu. Mhlawumbe kancane nje ngiyazi ukuthi umama uyena ozokhuluma okuningi. Nje especially kule party le
akhulume ngayo mayefakaza ngawe ikuphi nje okukhumbulayo othi yazi lokho ngiyafisa ukukushare mhlawumbe akwazi ukushare nomama ngazi mhlawumbe akwamsherela futhi but nje there's just one part or two othi nje mhlawumbe mangashare this one nje Yeah, okay, yeah. Kuyokuthi ngimncane. Yeah, I know my mom, she doesn't know about it because bengafuni ukumstressa or yeah, ngimthethe kanzima but ngengathi ngimncane I was about 10, bengina 10. Bekunogogo, ugogo wa next door like simthatha njengogogo wethu. yes So ugogo umzukulu wakhe ngumfana nje okhulileyo umkhulu uthi nami ngathi maybe he's my brother like he's my biggest brother so yeah kungaba nesikhathi sokuthi he tried to took advantage of me because bengimncane plus bengazi next but by God's grace I was saved I was saved yeah saved and nalokho kunye uma okushoyo ukuthi ngike ngakhathaza indlebe cisha ngafa ngepoison like kuningi ngengaqamuka ngimncane ngike ngaphuka ngike ngaphuka esandleni so yeah kuningi nje I'm a living testimony as I said I'm grateful nje grateful sibonga nje ukuthi inkosi yakuvikela kuloyo next door loyo sakubonga nje kakhulu ukuthi akwenzakalanga lutho and uzwakala futhi umuntu owayidlulisa leyo nto so nje sakubonga futhi nangalokho yazi ngathi uma ngabe ngizwe ukuthi endlebeni yakho kwangena ubhontshisi ukuthi bese uze sewumila ingathuka man uma ngicabanga nje leyo nto the pain eyayilapho ngidlule ubuhlungu khona manje indlebe zakho right yeah I'm perfectly fine yona leyo eyayingena ubhontshisi perfectly fine like perfectly fine yeah siyabonga ayicha kuhle ukuthi ube khona uzikhulumele ya nesibindi sakho nje ngiyasithanda kakhulu ngiyabonga yebo ayikulungile angidlulisele ngale kumama because uyena in charge namhlanje ngizoyiyekela kuwena wena ke uzodrive ngendlela oyiplane ngakhona and everything amen yebo hayi siyeke phambili ngikhumbula ngobufakazi bokugcina ngicina ukusho ukuthi kahle injongo bengizele ukuzoqinisa ukukhuthaza ukuzo encourage abomama abaku situation the other widows kodwa bengazi ukuthi how they can keep going bese ngithi ke futhi bengizele nabomama abangakangeni kwi situation yebo efana na yona leyi yobuwido I can say so yeah and ngase ngiyangasho ke futhi ukuthi it doesn't matter kukhathalekile ukuthi ungumama okanye ungubaba ubaba uyakhona ukushonelwa umama uyakhona ukushonelwa that is why ngiye ngasho ukuthi lolo suku mali ufika luthi luyafika lufika nje sometimes lufika nje kube ngathi isela yes elize ukuzotshontsha you don't apply for that you don't apply for this situation ukuze uzibone sulapho okhona ukuze ngizibone ngilana engikhona namhlanje I didn't apply for the situation nami bengingazi ukuthi kuzoba njalo kodwa ukuhamba komuntu kuba imfihlo kuyimfihlo kaNkuluNkulu kunjalo kuyimfihlo kaNkuluNkulu so cabanga ukuthi kuzosiza kubo baba abasese namakhosikazi abo kuphinde kusize kubo mama abangakangeni ku situation efana naleyi enguyo ukwenza ukuthi ma isimo sithi masisala sifika sikuthole ustrong yebo njengoba ngishilo ukuthi ngize ukuthi sizeqinisana inhliziyo nokuthi siqhubha kanjani
uqinisile siqhubha kanjani esinami singitholile isimo ngingazange ngasi-applyela kodwa namabe ngithi ngiphakathi kwaso leso simo zikhona izimo eziningi ezibuhlungu futhi eziye kwaya kwenzeka I did experience a lot baba abantwana akade bengayazi indlala yes baqala ukwazi into okuthiwa indlala baqala ukutesta what is hunger ubaba boseka ngasekho because that man was a provider bekathenga besithenga igrocery after each and every fortnight yebo and nama kade sithi siyathenga lokho kade sikuthenga bekungasikho kwethu konke besihlala nabantu ejaradini so obekathi naye bekazi ukuthi bekalambile bekaze endlini afika athi ngicela lokho ongifuna lokho ngifuna isishebo ngifuna lokho ngifuna ifish oil ngifuna impuphu and beka umuntu naye oye wafunda ukuthi yiwapi amandla omnikelo yes waya wa understand very well futhi ukuthi yes blessed is the hand that is giving than the hand that is taking yebo waya wa understand lokho so kahle kahle sengasho ukuthi bese siphila impilo efanayo nje mina nayo baba anoma nje njengoba bengishilo ukuthi angazi ukuthi bese ngakangeni ku episode mangabe ngisho ukuthi uNkulunkulu some of the people they take God serious mase bekade sebeke bayabazama konke sebeke bayabazama konke and I last option ibisisiba uNkulunkulu yebo so ke ngikhulumela ekuthenini like beka umuntu nje obekazi ukuthi kuyanikelwa because eyewafunda amandla omnikelo yes so kulokho ke bengingastruggle and I was very happy ngenxa yokuthi nami bengigiver I was a giver even today I'm still a giver yes bese kuthi nje kuphela iminwa ilingani kuba njalo yes iminwa ilingani baba Yebo. kodwa ke hayi siyayibonga inkosi kakhulu ngalokho ke eish yeah kwaba nzima nje ekuthenini sometimes mangicabanga kuba nezimo zokuthi ngiyayibuza ukuthi siphunyuke kanjani lapha ya cause bekungafanele bekufanele sihle siphelele lapha ya phinde ngiunderstand futhi one thing ukuthi yebo siphunyukile kodwa bekungangathi kodwa bekungangaye yes kunjalo and I know ukuthi ikhona into bekayidinga ikhona into bekayifuna kwaziwa nguye lokho yena uJehova ukuthi yini ayidinga kimi because masithi siyabheka all it happened for a reason yonke into eyenzekayo iyenzeka okunenjongo okunesizathu ukuthi why kwenzekile thina ngaleso sikhathi singangayiboni ukuthi ibinjongo kaJehova yes kodwa ngokuya kwesikhathi ugcine bese uyabona ukuthi that was a purpose of God impela bekuyinjongo kaNkuluNkulu ngoba nezwi lasho lithi konke kusebenzelana kube ngokuhle amen kubi khona kodwa yena kwenza kube ngokuhle akwenze kube ngokuhle Yeah. kunjalo baba kunjalo ngaseke ngiya ngasho ngathi ebufakazini bami ngaseke ngiya ngasho ngathi baye baba khona emva kwezimo zonke leze ngiye ngazikhuluma muva la kula namanye ama video baba khona abanye bama families ukuthi bafikile ukuthi kube besinganayo uNkulunkulu kube besinganayo uJesu angazi kube abanye beingane zami kube baye bayabathatheka kwaba futhi nomonakalo kodwa ngoba bemazi uNkulunkulu behamba enyathelweni la nginyathela khona cause abantwana baphila the way thina abazali siphila ngakhona yebo
mangabe ungumama womthandazo bazofunda ukuthi ole ekhaya vele kuyathandazwa. Umama vele uphila kanje, this is our lifestyle, this is our food. Amen. Amen. Kuba yikudla nje kwethu imini nobusuku. That is why some of the situations makathi afika baba strong for those situations. Ngenxa yokuthi bayabona ukuthi hayi siphila kanje, and ukuze kube nje lapha ya sinqoba kanje. Yes. Ukuze sidlule la sinqoba kanje. Yebo. Ngisakhulumela futhi kakhulu kuye uNontokozo nakuma situations adlule kuye adlule kuwona. Ama situations la amshiye ambuildile waba ngomunye umntwana wokuthi kuze kube namhlanje bengingazi ukuthi nginengane ekwazi ukuyimela, nginengane ekwazi ukuraise in warfare prayer. Ekwazi ukulwa ukuthi masifike empini we have to fight. Amen. Because nemithandazo iyahluka baba. Kuba nomthandazo ukuthi yebo siyathandaza siyabonga. Yes. Bese kuthi ikhona eminye imithandazo ye-violence. According to your situation. Yes. Ikhona imithandazo yokuthi uyabona ke ngoba ngiyahlaselwa ithi nami ngiye nge-violence. Yebo. Ngiyovimba ngithatha okungokwami ngiyalwa ngibuyisela back emuva. Kunjalo. Amen. So yamakha izimo adlule kuzo ziye zaya zamakha ukuthi uSathani umntwana nje okwazi uku-understand ukuthi uSathani ungemva kwakhe kangakanani. Yes. Sometimes ngizothi maybe ngilele ekamereni lami mangithi ngiyaphaphama nami uNkulunkulu esengithintile ukuthi vuka uthandaze. Mangithi ngiyamamela ngiyalizwa iphimbo lakhe ekamereni ukuthi uyathandaza kadlale. Yebo. Uyathandaza and aye kuye kwenye dimension futhi nami engize ngizwe ukuthi uyabona ke la my spirit man is uplifted, ngiyaphakama. Uyazi ngize ngizwe ukuthi yabona ngiyavuseleleka nami kuyasho ukuthi angijule angenelele emthandazweni. Yebo. Mangizwa thandaze ngale kamereni la. Wow. So izimo ziza okunenjongo. Yes. Sometimes izimo azizi ukuthi ziyasibulala, zizela ukusibulala kodwa ziza ukustraina ukuthi makufika ama situations afana nalawa. Mawa understand very well ukuthi uSathani ungemva kwami kanje nakanje nakanje. Angeke uzuthandaze in ice cream prayer. Angeke uzukhule kumkhuleko we-ice cream nje o soft nje ifana ne-ice cream kodwa uzoma. Yebo. Njengoba bengisasho ukuthi bakhona babuye bathathe ama-advantages. Yebo. Ebantwaneni. Kodwa ke ngoba abantwana bayazi, they do understand ukuthi thina like into le asiyenzi. And as I said futhi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi abantwana basondeze eduze. Yebo. Babe ngabangani bakho kwenzela ukuthi nasiphi simo nakuphi okuzayo bakwazi ukuthi hayi they can tell ukuthi hayi yazi my friend lana kuso hey mama phela ubani bekathi athi ukuthi umntwana abe open, singabi ngabazali labayani bokuthi umntwana sabe Nkosi yami. Yazi umntwana namazo okhuluma nawe wena ungumzali uthole umntwana aswela nokuthi uyoqalelaphi. Futhi nje asikisi nje ukungena emlonyeni kwisimo esifana nalesi sakho sokuthi ulahlekelwe. Abazali abaningi baba nestress lapho. Lokho ukuthi akasafuni ukukhuluma nezingane. So nje ngiyakuthanda lokukhuthaza kwakho ukuthi ungazikuvumeli ukuthi uhlukumezekile. Instead iba more closer ebantwaneni. Yilokho okushoyo. Yebo baba. Yebo baba. And another thing ngisesaphezulu kwaleyo enishoyo umbuzo lo wena ubuzayo. Another thing, even since ukushona kukababa wabo until today baba, honestly speaking, angifuni ucamba manga phambi kaNkulunkulu. Ezami ingane they don't even know my tears.
ngikhala phambi kwabo ukuthi ngihlukunyezwe isimo. I never cry in front of my kids. Yebo. I rather go in my room. Ngivala umnyango kuze kube mmanzi umqamelo ngikhalela futhi uJehova. Not ukuthi ngihlukunyezwe isimo. Ngikhalela ukuphuma kuleso simo. Ngikhalela ukudlula kuleyo situation. Yebo. Abakaze babona inyembezi la ngikhala khona ukuthi ngikhalile ngoba abantwana bami balele banganakudla ngiyakhala ngoba abantwana bami bayagula. Umuntu engiya ngimkhalele ngoNkulunkulu and they only see my tears when I worship the Lord. Only it's when la enginganandaba ukuthi ngekuphi khona. Yes. Yikho lababona khona inyembezi zami ukuthi ha umama kanti makudunyisa uyakhala kodwa makunzima umama akakhali. Ngiyakuzwa. Yo, inamandla naleyo ishoyo impela. Abakazi babona inyembezi zami since ubaba asesekhona. Yebo. Since kwaze kwaya kwahamba ubaba wabo angizange kwaba nesimo engiye ngathi singikhalise ngaze ngakhala o ngastresseka phambi kwabantwana baze baya bayibona. Yes. And not to say ngisho ukuthi ngistrong or I can ngiyakhona ukuthi ngizibambe baba. Not to say that but ngishelo ekuthenini sometimes for the sake of them ukuthi bakhule bengabantwana abaright bengahlukumezeki. Uyazi ukuthi umntwana ma esiya esikoleni azi kahle ukuthi umama mbeka akhala izolo. Akafundi kahle lo mntwana. Qanisile. Azi ukuthi umama miyabalabala manje she's trying to provide for me and akakutholi lokho okufanele ngikuthole. So luyabalabala phambi kwabantwana mina kunje kodwa umama ohlakaniphileyo. Go on your knees. Yes. Not futhi in front of your kids. In a secret place umtshela uJehova umkhalele. Yebo. Mina uNkulunkulu uyawazi umkhosi wami baba. uNkulunkulu uyazazi inyembezi zami kodwa abantwana bami abazazi inyembezi zami in front of them kuthiwa ngikhaliswe isimo. Yebo. Ngiyakuzwa. Bese kuthi ke Ndumisweni naye Ndumisweni ke hayi vele ngamana ngezwe nje ukuthi hayi uyingcwele. Yes. Uphakeme umuhle. Ziyehla nje zodwa nje. Kuba nento engithintayo ngizwe nje nokuthi hayi owangaphakathi akasahlalanga wakasalalanga sekavuke wama ngeenyawo. Yebo. So ngibuyele futhi lapha yana bengisasho khona ukuthi bakhona bayebathatha iadvantage ebantwaneni. Yes. Baba khona inside the families abayebathatha ama advantage ebantwaneni. Yebo. Cause bebona isituation ukuthi isimo simi kanjani isimo sibi kanjani abanye behlekisa ngaso. Bahlekise ngaso isimo. Bahlekise ngaso isimo esibuhlungu. Angithi bahlekisa kanjalo ngoba bayazi kahle ukuthi umuntu lobeka phila impilo enjani eqaleni. Manje sekunje ayisizoke sibona abanye babe behleka. Kube futhi amagama abawakhiphayo lawo. Yebo baba, cause omunye uze waya wangibuza ukuthi ay ngoba umyeni wakho sekangasekho usayiphuza na iJacobs ngoba bengithanda ikofi leJacobs. Yo. Waze waya wangibuza ukuthi ay phela wena ngazi uthanda iJacobs kakhulu ikofi lelana umyeni wakho bekakuthengela lona. So usaliphuza nana namhlanje ngoba umyeni wakho engasekho. Ngavele ke ngavele ngaphendula ngasho ngathi yebo ngisaliphuza. Ube wazi kahle ukuthi alikho. Ngibe kazi kahle ukuthi alikho. And futhi ngiyazi ukuthi ekuphenduleni kwami ukuthi yebo ngisaliphuza ngiyazi ukuthi ngizoliphuza. Yeah. Ngiyazi ukuthi ngizoliphuza phela baba uNkulunkulu khona and all we need kukhona konke kuye. Yeah, kunjalo. Kunjalo. Yena unakho konke. Kodwa simele isikhathi the right time. Yes. Masifika leso sikhathi yes you release lelo kofi lelo abahleka ngalo ukuthi hayi usaliphuza nalelo kofi. Uze uye abantwana beye bathi hayi thumani nabantwana abanye bama families thumani nabantwana beze bathatha ukudla.
mabefika babanikeza ukudla uyabona ukuthi ukudla lokho sekunento ezimnyama kubolile baba Awu. kubolile ukudla and sekunezinto lezi ama mold lokho kumnyama lokho kugreen okunye kumnyama inokokubola uyabona ukuthi hayi yena uhlulekile ukudla ngoba uyabona ukuthi sekumoshekile usethi kodwa makufika kithi lapha endlini baba you can't believe ukuthi besenza kanjani besithatha ispoon sithatha umese siyakhatha lapho kubole khona ukuze ulale udlile kubene something ngaphakathi esiswini ish ibhlongo le ndaba so abanye bathe baya abangobaba bathe mabaya bebona ukuthi ayisimo sibi kangakanani inde solo naye solathu uJesu basho kanjalo ya solathu uJesu wakhe ke uzomnikeza impupho uJesu wakhe hayibo abanye baze baya bangi-advise ukuthi kanti wayangafuni indoda once ezomhlogomela nabantwana yo yep uphinde ujahe baba ugijimele into ezokushiya futhi enkingeni kanti uNkulunkulu akakasho uNkulunkulu akakavumi yebo ngiyakuzwa kanti kuNkulunkulu mangabe yena isikhathi sesifikile uyazi what is right for you yebo and ngibona ikaningi kulabo abagijima bayebajahe bahamba phambili kube nomgode uyawela abe naye yebo umuntu loyo ababe besho ukuthi hayi wayangafuni indoda imhlokomele nabantwana this and that kodwa umuntu yena oyabegijimile isikhathi sika Jehova singakafiki uthola ukuthi naleyo futhi kube nzima ekuthenini uzohlogomela abantwana phinde uhlogomele naleyo ndoda yakho ngoba uJehova akakasho alethi problem wena uvela unenkinga yakho wena usenkingeni uphinde uthathe enye inkinga uyifaka phezulu kube worse kwenzeka kanjalo isikhathi esiningi abanye yilaba yana bayabashela abantwana ngenxa yokuthi isimo sibi ngenxa yokuthi akunakudla endlini bazi kahle ukuthi uyabona mangathi ngizomnikeza imali uzovuma ngoba vele kubi isimo sibi ngikhulumela kulokho ngikhuluma lokho kanje baba ngisenzela abanye abakuma situations nakulabo abazongena ku situation and it doesn't matter ukuthi umama or ubaba and it doesn't matter ukuthi ingane yakho intombazane or umfana kuhlala njalo kusiba nesimo kodwa kuyahlalwa into engi-encourage ukuthi kuyahlalwa kuJehova kusuku yebo uyahlala linda the right time uNkulunkulu aze aye asho yena njengoba sike sayasasho ukuthi yonke into yenzeka okunenjongo yebo konke okwenzekayo it happened for a reason yebo uyazi yena kahle uNkulunkulu ukuthi lokho ngikweke kwabanje ngiyazi mina ukuthi ngidingani sometimes kuba nesimo nje esibhlungu futhi kabi kanti uNkulunkulu udinga udumo yes udinga udumo ukuthi umphakamise abantu baye babone ukuthi uNkulunkulu ngubani yebo so baba khona abanye khona lapha efamilini and wesesiphathe abobaba omncane abafuna ukuthatha ama advantage ebantwaneni bami phela mawubaba omncane lokho kufana nokuthi izingane zakho kufana nokuthi ingane zakho futhi kumele nje uprovide njengobaba umehluko nje ukuthi wena ungomncane yebo ungomncane nje kodwa kuye kwabakhona ekuthenini abobaba omncane sebeshela abantwana babathembisa neimali sokunikeza imali ngizokunikeza lokho ngenxa yokuthi vele bayazi ukuthi kuyalanjwa nakusho ukuthi ushela ingane yakho yebo baba ukhohlakala kwabantu emhlabeni ukhohlakala like angazi ukuthi ngayibeka kanjani ukubola komhlaba okukhulu futhi okudlulele
umuntu mase kathe esetshenziswa usathane akasakwazi nokubona ukuthi lo mntwana ingane yami akade ibiza ngengane yakhe umfo wabasaphila. Yebo. Oh. Nede ngadlula umfo wabo ubhuti wakhe. Yebo. Usebona ukuthi ingane kabhuti wakhe isintombi. Ayiseyilutho. Kuye kusho ukuthi kahle kahle yena into nje bebihlanganisa umntwana iphindi ihlanganise nobhuti wakhe naye kusho ukuthi bekuwubhuti. Once kwahamba ubhuti nje hayi nabantwana abaselutho. That is why bekhonile ukuthi balale ngendlala abantwana ifamily khona. Oh, ngiyakuzwa. That is why bakhonile ukuthi aze aye ahluleke nokuya phambili ngesikolo uNontokozo. Kodwa bekhona besebenza. So nje uNontokozo awuzange khona ukufika ko matric kanjalo. Mawusho wena. Ufikile yena ukudlulela phambili. Oh, tertiary ke manje. Okay. Because manje bekufanele ukuthi adlulele phambili kodwa ke asesithayithi sibone ukuthi uNkulunkulu usenzelani mangabe kuvumile nakhona so raise lokho esikureizayo bese kabuyela esikolweni. Bese ka esikolweni ke kwenza ukuthi akazokwazi ukuthola umsebenzi ongcono because imuphi umsebenzi ongawuthola ungafundanga kahle baba. Isikole sibalekile kakhulu. Kodwa ke ngiphinde ngibonge futhi kakhulu uNkulunkulu kulapho kuleyo situation because as I said in the beginning ukuthi abantwana balandela lokho okwenzayo. Yes. Wena mzali, especially when you are a mother. Those girls they follow your footsteps. Oh, yebo. Mangabe ungumama ohlala ukhipha amagama angalungile emlonyeni. Because bakhona abanye abomama ekuthenini uyakhona nje ukukhupha inhlambe emntwaneni wakhe nje inhlambe enye sabeka kabi futhi. Yep. Ethuka umntwana enumthuka ngokwehluleka kwakhe ukwehluleka kwakhe injongo yokuza umntwana ahluleke futhi enguye yena mama. Ngathi ngaphinda lawo mazwi yasi. Koso mama baningi abakwazi lokho ukuthi eziningi izingane zabo zihluleka futhi bayibi reason. Beyibo ireason yengane ukuthi ihluleke. Yebo. Kodwa usayithuka manje. Kodwa usayithuka ngokwehluleka kwayo. Yebo. Ngiphinde ngimbonge futhi kakhulu uNkulunkulu. Elibamba ulimi lwami ubamba umlomo wami. Engidirector, engileader endleleni. As a leader yalaba bantwana. Yebo. Uyangifundisa nokuthi mangikhuluma nengane zami ngikhuluma nazo kanjani. Kuze kube namhlanje nenhlamba yokuthuka inja abayazi lapha phuma kimi emlonyeni wami. Yebo. And bengayazi kanjalo nabo abakusebenzisa iba isimanga kakhulu mabehlangana nomuntu ekhuluma o ekhipha lawo magama afana nalawo kubo iba isimanga ngoba bona ekhaya kibo vele ikhulunywa leyo nto. Abayazi nje iba isimanga nje iba yinto entsha ukuthi ubani umzwile. Because bayazi ukuthi vele ekhaya leyi asiyazi. Yebo. Umama usifundise kanje. Yebo ngoba babukela kumzali. And most of the times uthola ukuthi umntwana mncane. Yep. Ukhuliswe i-single parent. Ekhuliswa i-single parent kangako umntwana jikijiki umntwana nango sewuyahamba uyakhulela. Wena mama uhluleka nokukhuluma nomntwana kahle uyamthuka kodwa unguwe bewufanele ukuthi umbhode umakhe lo yamntwana. Though ungamakhanga baba ngokuphathekayo kodwa umakhe ngamazwi. Yebo. Ngiyakuzwa. Umakhe ngamazwi ayakhaya kuthenini naye uzothi ma ewalalela ewezwa lawo mazwi oma kuthi kuyafika uSathane naye azikhuze ukuthi kodwa umama konje lapha uthe. Yebo. Umama uye wathi and umama into le akayifuni.
Yebo. umama akakhulumi kanje. Uthola umzali amthuka umntwana, umthuka kanjalo. Umntwana la khona situation lapho akhona namhlanje. Yebo. Kunguye yena umama. Ongazange waba, that is why sisho ukuthi baba mina ngiyasho ikakhulu kubo mama abaningi ukuthi kuyadingeka ukuthi siye sicele kuJehova. Yes. I-wisdom iyadingeka kakhulu. Nkosi nginikeze i-wisdom yokukhulisa laba bantwana. Yebo. uNkulunkulu ngiqondise ukuze bahambe ngokuqonda laba bantwana. Amen. And ngiyayibonga inkosi kakhulu baba, and ngiyakhuleka futhi ukuthi uNkulunkulu ahlale ebabambe ngendlela ababambe ngakhona. Yes. Impela. Qhubeke kanjalo nje. Iqhubeke kanjalo beze belinde isikhathi esi-right, the right time yokuthi uNkulunkulu mase ka decide ukuthi hayi uyamsusa ukuthi nawe sowusiyohlala wedwa. Kodwa kube ngokusuka esandleni sikaNkulunkulu sebekhulile. Yebo. And mangathi ngithi ngiyabheka the way ubaba the way abashiye bebancane ngakhona. Indlela abashiye bebancane ngakhona nangendlela abakhula kahle ngakhona. Uzothi izandla zimbili. Ngalesa sikhathi ubaba bo ahamba bebebancane abantwana bami, kodwa emva kokuhamba kwabababo kunenye grace nami ngithi mangibhekile ngiyayibona ebantwaneni ukuthi awukodwa Nkosi ngiyabonga. Kune grace baba kukho konke esidlule kukho kubo bonke ubunzima nobuhlungu. Yes. Esidlule kukho. I-grace engikhuluma ngayo yileyo ukuthi nama begezile bemela phaya uzathi laba bantwana basuthi. Uzathi laba bantwana bayathola. Yebo. Futhi kunganalutho omunye umama waze wayawasho wathi hawu sihlobo sami nangithi yonke into inhle cause ngibona nibahle ninje ngithi yonke into ihamba kahle. Nawusuku kwathola ukuthi hayithi ke ngivulele bani isifuba ke ngimtshele ukuthi hey kuhamba kanje naye ngumuntu omdala naye akwazi ukukubonisa ngeyakhe indlela cause nami nginje ngiyakudinga ukwesekwa ngisese umntwana. Yes. Ngingumama kodwa ngiyadinga futhi ulwazi oludlulisileyo ukuthi ngenza kanjani futhi ukuya phambili kunjalo. Uyathola phela uyagaina something umuntu makhuluma nawe. Vele khona ukugenayo kanti ke nje futhi ukukhipha nje ngomlomo. Yebo. Khona offloadekayo. Kakhulu baba. Yes. Hayi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. So ikakhulu kubo mama ngapha emakhaya. Sizame nini kakhulu ukuthi sifukamele lezi ingane. Yes. Cause kuningi okwenzakalayo ngaphandle singakwazi ukuthi umntwana the child is going through this. The child is going through this. Yebo. Iba open nje njengomama ube open enganeni zakho. It doesn't matter man ukuthi umfana noma intombazana. Yes. Thatha ingane zakho zibe ngabangani bakho. Yebo. As I said another day ngiyakhumbula ngimtshela ukuthi another day kwesinye isikhathi angazi ukuthi bazobe beyicabange kanjani laba bantwana. Unontokozo nobuhle benkosi. Angazi ukuthi bazobe beyicabange kanjani and baphakama bone sebeminyezelana eminyango bengena la ngikhona. Bafike lapha bafike bahlabelele kube mnandi okuzoya kuthinte futhi nenhliziyo yami ngigcine sengingenelele eculeni kwabo. Yebo. Bathi siyomculela umamethu our friend. Our everything. Asiye sicelela umama. Asiye senzele umama lokho. Into abajwayele ukuyenza noma yenzakala once in a while. Baba masikhona and kwenzeki kakhulu mangikhona ngama Saturdays or mangabe ngikhona ngama Sundays after church must be esontweni. Angithi isikhathi esiningi ngiyabe ngekho ngisemsebenzini. Ngoba ukhona ngoba ngikhona they make sure ukuthi they bring something on the table for mommy. Akakaphenduli nontokozo kusuke nisuke nenzani nisuke niplana kanjani nje kusuke kwenzakaleni kuze kufike lapho. Kuyazenzakalela nje. Kuyazenzakalela ya. Nje ukuthi hayi asambe socelela umama.
It's just that we love our mom so much. She means a lot to us. Like uyabona nje ukuthi umzali yazama ngazo zonke indlela to protect us as girls. Like endlini I'm sure mama ukutshela ukuthi we are only girls. Yes. So yeah, sebesibona nje ukuthi she's really a queen to her girls. Like she wants to see her princesses happy. Sebesifuna ukumkhombisa nje ukuthi no, we are happy. Ngalokho esinakho we are happy. Yes. Noma kukuncane kangakanani mara we are happy. Yeah. Wow. Right. Kuhle. Siyakubonga nje lokho. Ngempela nisibusiso kuyena. Okay. Nayo isibusiso kithi. Yebo. Yeah. Hayi siyabonga. Yeah, iphinde ngitsho futhi hayi ngiyabonga mina bengingazi ukuthi ngiyiqueen. Hey, yebo. Bengingazi ngiyabonga. Namhlanje khana ngizwa nje ukuthi ngiyiqueen. Ukuthi uthandwa kangakanani. Uthandwa kangakanani. Yes. Because sometimes angithi baba uzobuzama uphusha ngawo wonke amandla uzama ngegiya lokugcina. Ukuthi for abantu abami kube khona futhi kulenye indawo la nginokuya khona kuma peace job ngama Saturdays. Kuseplotini yazi most of the time mangiya lapho. Eplotini mangithi ngiyemsebenzini eplotini what I bring is shebo because bathengisa inkukhu. So ngiyasebenza kodwa ngisebenzela isishebo ukuthi abantwana bambalale bedlile. Yebo. Ngizame nje ngazo zonke indlela kodwa nama kungeke kuze kuhlangane the way abafuna ngakhona or abafisa ngakhona because siyafika futhi isikhathi sokuthi you feel as if like you are a failure or yebo ebantwaneni because omunye uzoyafune lokho omunye afune lokho yes ubuhlathi mama ngifuna i-calculator because ngika grade 10 and i-calculator engiyifunayo angifuni le encane le ngifuna nalokhu ke mina ngizazi lezo zinto Nkosi yami yebo uthola ukuthi uyahluleka futhi nokuprovide khona lapho yes aceda afune lokho abasho sesifunda kuzofuna ukuthi ngingene ku Google hayi wenkosi yami mina sefuna nefoni nani most of the time imvele ngisho ukuthi hayi mangibuye emsebenzini asebenzisa ifoni yami for ama homework into zesikolo so naye ayise uyalinda uyabekezela into engiyithandayo kakhulu ngalabo abantwana they do understand makukhona they do appreciate yebo nama singaba namalanga kungekho ukudla baba endlini kodwa bekwazi kahle ukuthi umama uyazama ungabona kungekho ushutha kukho yebo and they do understand ukuthi vele asinakho not ukuthi umama akazange asenzele icebo bayasho ukuthi akukho makungekho akukho sizobona iplan sodla khona lokho kukhona kodwa ke into engiyithandayo as she said i-happiness indlu yethu nje kithi endlini is the home of happiness sonke nje futhi ke hayi angazi ukuthi ngayibeka kanjani kodwa sihlala sijabulile nje sinakho okanye sinakho yes sengasho ngithi ke ezumoya engcwelesha ukuthi ungumduduzi and uyinjabulo yethu yena yebo yebo kahle kahle injabulo ihlala ikhona kodwa hayi ukuthi khona kahle kahle baba into esengayisho ukuthi we are unity because mangabe besingabambananga or ngingabambananga nengane zami or zona ingane zami zingabambananga usathani bekazoba nomnyango ukuthi angene between them or angene between us kodwa ngoba singavumi ukuthi simvulele loyo mnyango ukuthi angene akanayi access yokuthi sekangangena sekangazama ukuthi asihlukumeze ngalokho alethe lesayisimo alethe lokhana but to the love we have usathana akakwazi ukungena phakathi kwethu yebo yebo sakubonga lokho sayibonga nje inkosi kakhulu amen ukuthi ilethe this unity loluthando ayi ifamily yebo khona zikhona izinkinga ngoba nakho yazibala yebo kodwa futhi ngibona ubukhulu nje bukaNkulunkulu ukuthi eyinkingeni yena uNkulunkulu araise standard se peace nothando amen
hayi nibeke kahle kakhulu. Yebo. Nibeke kahle kakhulu. Ngisasho futhi nangey'nsuku leziyana ngisho ukuthi hayi sike sa go about 9 days singanakho ukudla endlini. Eish. Kodwa i-happiness, uthando alizange lwasuswa phakathi kwethu. Uthando nje alizange lwasuswa nje. Yazi Yebo. angazi ukuthi ngayibeka kanjani kodwa ke uthando lwenkosi azange lwasuswa phambi kwethu. Yes. Akekho yewablame omunye, akekho yewasola. Yebo. And nabo they do understand ukuthi umama makathi akanamali enakanayo vele kwamampela. Yebo. Into engihlala ngibatshela yona ukuthi ningafuni imali or ninga accept imali ebuya ngendlela ezingekho right. Yes. Impela kubafundisa kahle lokho. Yebo. Ninga accept the things that you see ukuthi umuntu uzobuya kutshela ukuthi wena uyambona kahle ukuthi isihlobo akutshela ukuthi uyakuthanda bamba nayo imali. Hayi. Cha. And ngokuthi bamba nayo imali umuntu vele usomvulela umnyango already. Yebo. Wayithatha nje sowuvula umnyango. futhi uyakujwayeza because na next time uzoyifuna. Eish. Kunjalo baba. So into ebengisayisho nje kubomama emakhaya ukuthi kubalulekile futhi ukuthi sibe closer, very closer to our kids. Yebo. Sibathande kakhulu, and by doing that uNkulunkulu uyangenela into the situation nanoma kade kunganalutho. Yebo. Usuka bese uyangenela ngoba uyalibona uthando lwakhe lukhona. Angithi nezwi likaNkulunkulu liyasho ukuthi God is love. Yes. Yena ngokwakho uthando kusho ukuthi sithethe uthando sahlala nalo endlini. Yes. Uthando lunguye yena. Yebo. Uthando lunguye yena qobo lwakhe. Sakubonga lokho. Sebese kuthi kisitha asibe sesithola access yokuthi singene ikakhulu or whenever ababili bevumelene uhambo. Yebo. Behamba uhambo lwabo bobabili. Yes. Bebambene bevumelene ngento eyodwa. Owesithatha akakwazi ukuthi angene phakathi kwababhidlise into yabo. Asebeye banquma ngayo. Yes. Impela. Because bavumelene. And there is power in a family united. Yebo. Inamandla leyo family baba, you can't stop a family that is united. And usathana uyayisaba kabi ifamily united. Yebo. Uyisaba ngoba ngeke ngaya nganikeza futhi lapha ya i-testimony ukuthi besike sithi masivumelene ngento eyodwa nomyeni wami. Sabambana sangena ku fasting sithandazela into esiyidingayo kuNkulunkulu. uJehova ubeshesha sinikeze leyo nto. Because siye savumelana usathana akakwazi ukuthi abe namandla ukuthi agijima ivale owayibambe. Kahle kahle ngisho ukuthi unity defeats the devil. Yebo. Yo. I-unity iyamdefeata usathane because uba defeated usuka naye bengasazi ukuthi angene kuphi because laba abantu babambene. Yebo. Ngiyakuzwa impela. Besithi masicele sikucelayo kuNkulunkulu and ubona ukuthi le ifamily ethi mangabe ababambananga ukuthi kuba nzima kangakanani. Umama uyacela ucela lokho akucelayo, ubaba naye mhlawumbe ucela lokho akucelayo kodwa ababambananga idonsa nzima and kuba nobunzima vele obuba khona obuzwayo ukuthi la ngiyazama kodwa kuyehlula angikwazi ukuthola lento engiyidingayo. Kakhulu. Kodwa saya sabambana sathi sifuna ukwakha indlu sizoyakha. Yebo. Saya savumelana ukuthi sifuna ukuthenga indlu siye si-intercede sithandazele lokho ukuthi sifuna ukukwenza uNkulunkulu wenza kwenzeke. Ngikhuluma ngamandla, the power of unity. Amen. So ezikhathini ezinzima ezikhathini eziningi uxolo ezikhathini eziningi abantwana abazwani nabazali. Yebo. Abantwana or abazali abazwani nabantwana babo, like there is no that connection nabantwana. Ngokulekha kothando neunity phakathi kwefamily.
Ngiyakuzwa yebo. That is why ngithi kubaluleke kakhulu ukuthi ungumama cela ukuhlakanipha kusuka kuJehova. Yes. Njengomama cela amagama ewisdom kuNkulunkulu. Yebo. Ukuthi ngicela amagama ewisdom, ngicela amazwi ewisdom nalapho ngisiyokhuluma nabantwana bami. Yeah. And usathi ukhuluma nomntwana ningabambananga kanjalo, usathana afake the spirit of stubbornness emntwaneni. Umntwana sekuphendula the way afuna ngakhona. Umntwana akasakubona ukuthi umama okanye ngumntana sekhaya kiyo. Uphendula ngathi uphendula abangani bakhe estradeni. Hey. Ngenxa yokuthi wena mzali, wena a leader, you failed to do something emntwaneni. Yebo. Because abantwana mangathi ngiyabheka abantwana laba enginabo nabantwana eninabo nina baba. These kids are ours kodwa sibabolekiwe. Iqiniso lelo. Akusibo bethu. Iqiniso lelo. Ene lapho ukuthi kuye kube nzima khona o lapho okuthanda ukuba nzima khona. Thatha ubabuyisele kumnikazi. Yes. Oh. Nkosi nampa mbabuyisela kuwe. Mina ngihlulekile. Yebo. I can't control this, God. Please, I take them back to you. Okay. Sometimes ukhale futhi kuNkulunkulu ukhale izinyembezi ukuthi hey mina ngifuna wami umntwana akusiwuye lo Nkosi ongiphe yena loya. Ufuna yena lwani oyewangipha yena washo futhi ukuthi ungiboleke yena. Yebo. Okanye mthathe nje ngimbuyisela kuNkulunkulu wami. Uzobuya kimseka lungile. Uthi khala kuNkulunkulu. Ungarelax. Ungathi ngiyagive up. Futhi ungafiki ku stage la uthi khona sengikhathele uwe ngigeza izandla ngiyakiyeka. And by doing that baba ngokwenza kanjalo emntwaneni you are planting something in child's life. Okay. Ma usho ukuthi ngigeza izandla ngikhathele ngawe. Kusho ukuthi ngamanye amagama she's a rejected child. Yo. Sewumntwana nje kodwa ulahliwe. Because ma ugeza izandla ukuthi mina ngiyageza izandla ngeke ngisaphinda ngikhulume nawe futhi. Ngeke usaphinda ungizwa ngithi ngeke usaphinda ungizwa. Kusho ukuthi angazi usathani ma yena amamele usho njalo. Uvela gijime ahlafake nje i-boundary between you nomntwana. Ish. Yo. Yebo. Umntwana sekaza yiphilele yakhe impilo. Umama umzali ayiphilele yakhe impilo. And akusamnandi and by doing or by talking like that ukhuluma amagama afana nalawo emntwaneni. Yebo. And umenza umntwana loya alahleke more and more and wenza ukuthi uSathane kahle ngisho ukuthi uyabe sovulela uSathane ukuthi azenzele ngaloyo mntwana. That is why abanye bagcina sebeyithola sebekuma drugs. It is because of amagama wethu thina abazali asiqaphele ukuthi ukhuluma kanjani mawukhuluma nomntwana. Yebo. Abanye bagcina sebehlala eitradeni ngoba umama makangiphathanga kahle, ubaba makangiphathanga kahle, umama unditreat kanje, ubaba wangiphilisa kanje, impilo efana naleyi ngase ngadecide ukuphuma ekhaya ngayihlala ehlathini ngahlala estradeni. Nguzwa kahle. Hayi ubeka yona impela ukhuluma kahle kakhulu. So many times iqonda kubo baba iphinde iqonde nakubo mama ukuthi we must be careful on our tongues. Ulimi luyakha, ulimi luyabhidlisa. Ulimi luphethe yonke into babo ifunayo. Yebo. Once wakhuluma kabi ngomntana wakho omzeleyo and that child will become that thing umbize ngayo. Yazi injali. Ubiza ingane yakho ngenja. Khona lokho nje ukukhipha lawo magama lawo nje. uSathane uthola iaccess baba gijime futhi aplante okuphezulu kwenja. Aplante okukhulu kunalokho yana kade wena ubona ngathi kusesengcono. Umangala ukuthi hawu kanti ngoba nanku kuya phambili. Yo. Ngiyakuzwa uma ngale okay ungaqhubeka yes. And mangabe ungumzali ungumama ohlakaniphileyo ubona ukuthi umntwana seka ngathi sekaphuma endleleni
bona ukuthi umntwana sengathi khona into efuna ukutshalwa nguSathane o khona into uSathane aseyibeke phezukwa lo mntwana. Instead of ukuthi ukhiphe amagama ahlabayo emntwaneni, khuluma isibusiso phezukwa lo mntwana. Oh yes. Mawuza ukuthi liyaphuma lela gama lokuthi uthi ingane yakho iyinja, just uyazi divert amagama, usho ukuthi my child is a blessing. Amen. She comes from the Lord. Amen. My child is this. Okuhle kodwa namangabe uyabona ukuthi umntwana ubhede siyali. Amen. Yebo. Kodwa khuluma okuhle kuphela, meditate. Khuluma nje okuhle, declare okuhle phezukomntwana. Yebo. Nama ubona ukuthi kuyabheda. Kodwa wena ukhuluma okuhle. Ukhuluma okuhle kuphela phezukwengane yakho. Yo. Uzobona ngaleyo ndlela ukhuluma, there is something is happening in the spirit realm. Amen. Ikhona ishift ebakhona in the spirit. Khona into ayilungisa, uyamlungisa loyo mntwana. Yebo. Once wakhuluma kuhle ngaleyo ngane, uyibona nje ibhedi siyale. Ungamthuki ngamagama umntwana. Ungamthuki ngobaba wakhe, how useless is ubaba wakhe. Nama ubona ukuthi ubaba wakhe uhlulekile, kodwa wena khuluma isibusiso phezulu kwempilo yomntwana. Yes. Yo. Owami umntwana unje, owami umntwana unje. Yo. Hey, yazi into engichazayo yini ukuthi konke okukhulumayo ukukhuluma futhi nanginofakazi eduze kwakho. Ukuthi uzosho uma ngabe kuukuthi kodwa umama ngathi usekhuluma into ezingekho la. Umama uhlala esithuka endlini. Akwenzeka into endlini. Hayi cha, ngasukuma. Okay. Vele njengoba ekhuluma nje. Kunjalo vele. Yeah, Tina, as a family we have our core values. We love, we are united, and we are humble. Yeah. Okay. That's our core values as family. We are just a happy small family. Yeah. Okay. Filled with Christ. Look. Yeah. Yebo. Because nje mayilokho ekhuluma ngiyayizwa ifoundation. Christ. uJesu nje. Ngiyezwa nje vele. Okay. Hayi siyabonga uyakufakazela. Amen. Unontokozo uthi khuluma lona iqiniso. Because omunye ekhaya ngakulalela athi we bakhuluma kanje ngoba yabo uthola ukuthi bese uthuwe bengekho unontokozo. Bakhuluma nje awubazi endlini yabona but sibonga ukuthi nangikhona. Uyafakazela. Uyafakaza. Enengisasho ukuthi hey bantu ungabi umama loya ukuthi sebeze bayaba kunike. Yazi bakhona abomama sebebanikezwa amagama. Umama igama engalazi, ubaba igama engalazi. Abantwana ba create igama, umama nabantwana ba create igama, balinikeza ubaba, balethesa ubaba. Eish. Hey, uqinisile khona leyo. Ubaba sekaguquka asenguye ngoba akasenguye baba sekabizwa ngokuthi uDaimani. And ubaba akazi ukuthi uDaimani. Ubaba akazi ukuthi yena nguDaimani, wazi ukuthi uyinhloko yekhaya. Yebo. Eish. But awuhlile. Ngimanga akhi Daimani. Yeah. Sekabuye uDaimani, ubaba akazi phela yena ukuthi yena seyaye wanikezwa igama ngenxa futhi yezenzo zakhe ukuthi uphila kanjani. Suguquke wena waba libhubezi endlini. Abantwana sebeze bayakupha namagama nje. Ungumama loya ukuthi basho akusadliwa nelishisayo lapho Nkosi yami. That is why iBhayibheli lizela yalasho ukuthi angisazi ukuthi ubani lo yose washo ukuthi kungcono ukuhlala phezukwendlu kulokuhlala ngaphakathi kwendlu. Kuma Proverbs izakhe. Yebo, kunokuhlala ngaphakathi kwendlu. Thetha njalo Nkosi yami, akuhlali nempukane emlonyeni wakhe lo mama. Khuluma ekuseni lize liyeshona. Mawubaba ngaphuma ungenela abantwana. Abantwana bethi baphume nabo ukuthi baye ebholweni angazi inkukhu khona lapho. Namakati khona lapho nezinto. Akukho nje kunechance. Akukho kunephisi khona. Awu Nkosi yami, uNkulunkulu akasize. Hey ngempela. uNkulunkulu akasize baba, uyazi. Sibe ngabazali abakwaziyo. Just be a good leader. Yes. Ube yi leader nje good nje ezokwazi ukulida ifamily yayo. Cela uNkulunkulu ukuthi Inkosi uNkulunkulu uyakwenzela. Yeah. uNkulunkulu uyakunika iya ngefaith phambi kaNkulunkulu, umtshela uJehova ukuthi Inkosi ngiyacela. Bengingazi kodwa namhla sengiyazi. Yebo. Ngenze ngibe yi good leader kubantwana bami. Amen. Nomyeni wami abe yi leader, abe inhloko kimi.
cause akhona amanye inkosi yami ngaphandle kuphi bakhona abanye obaba ukuthi uyothola umama hey inkosi yami emphethe kanje ngamagama emphethe kanje usazi ukuthi leader umama wenhloko umama o inhloko ngubaba ya uqinisile lapha azozwa khona ukuthi sekabhodlile phela ngendalo sengikhuluma ngenature yes omama banikezwe about 2500 or 2700 words per day obaba banikezwe 200 per day mama unabo 2000 mama unabo 2700 kusho ukuthi kuyindalo kodwa kuleyo ndalo asisho ukuthi yinto enhle ukuthi uyiphile ukuthi umama vele uyakhuluma umama vele uyakhuluma kodwa obaba banikezwe amagama amancane sometimes nobaba wabantu inkosi yami nama angasazanga waphendula cause akuphenduleke okunye inkosi yami utshelwa umama yehle yaphinda khuphuka yehla aphinda khuphuke inkosi yami baba wabantu akasaphendula usise ngithi ngiphendule khuluma nawe uyathula ngumama yena lo bakhona omama banjalo baba kubi lapha phansi so uma ukhuluma kanjalo wena nomyeni wakho zifunda lezo ngane bafundana abantwana mina I used to say even when my husband was still alive I used to say baba yazi nama ubona ukuthi angikho wrong kulokho akusho ukuthi ngewrong I was a person ukuthi ngisho ukuthi ngithi I'm sorry even I see ukuthi I'm not wrong for the sake of peace for the sake of peace ukuthi kuvele kuhle kube nokuthula yebo I'm sure nawe wena ongakashadwa nawe wena usushadiwe kodwa ongazi ukuthi indlu iphathwa kanjani okwenziwa kanjani kukhulunywa kanjani I'm sure ukhona ofundayo ukho lokho yes kunjalo ngoba ingane zethu nomntwana naye unontokozo uzothi maseka nendlu yakhe kusasa o mangabe bengiyi bed mother ngibathuka the way engifuna ngakhona baba naye yinto azoyenza le ngoba ukhule kanjalo uyifundise umama njalo uyifundile uyitransferile kuye kanjalo ngesikhathi umfundisi ngesikhathi esezandleni zakho sekaphumile esandleni sakho sesiya kuba ngaphansi kwesandla somyeni wakhe sekathukana nobaba loyana uyazi angazi inkosi yami umkhwenyana angazi yazi hey yebo ayi inkosi yami kodwa iqiniso iqiniso vele kuyenzeka nje futhi kaningi we have to be careful ukuthi sikhuluma nazo kanjani ingane akukhathalekile ubaba ukhona o ubaba kekho kodwa the way esikhuluma nazo lezi ingane uqaphele ukuthi ukhuluma that is why I used to say to myself uyazi I'm very sensitive when it comes to listening I'm very sensitive ma ngibhekile ngibona yes I'm very sensitive when it comes to kulokho engikubambayo ola ngihamba khona but on the other hand I'm controlling myself akusikho konke okuzwa kusithi okubona kukhulunywa okuzwa kukhulunywa okufanele kuphume emlonyeni wakho ukuthi ukuzwila abanye bekukhuluma kuchaza ukuthi nawe kukhuluma akuchaza ukuthi nawe ukukhuluma okay ukuthi ukubonile bekwenza akuchaza ukuthi nawe kwenza usho kanjalo ngisho kanjalo baba ngisho kanjalo baba yebo iba ngumuntu man yazi amagama namanga abamancane wangaba malushwani kodwa othi nama ufika phela yazi bakhona abanye abantu abathi nama befika kuma ceremonies uyazi ukuthi hayi kuyokhuluma bani ngeke azakhuluma ngoba wena uyazi ukuthi hey uyirezara uyazi sika ngapha nangapha mawukhuluma ucabangeli nomuntu enekukhulumeni ngiumzali nginje ngihlala abantwana bami yep baba ngiyabacabangela ukuthi mangakhuluma kanje ingane yami izofila kanjani phela ingane yami le yes mangingenza kanje ingane yami izokwenza kanjani yona ngiyakuzwa
and bayifunda ukuthi ngiumama ukuthi mangikhona endlini even nabo makhelwane ngeke baze ba recognize ukuthi ngikhona mina nomakhelwana angazi nokuthi umakhelwana nami kanje angazi nokuthi ngwakabani isibongo angikwazi ngiyabulisa ngothando lwenkosi yebo sanibonani ninjani ngomusa wenkosi nje ngiyababingelela futhi ngibathanda kakhulu bonke omakhelwane bami kodwa ukuthi basho ngithole eDradeni sengime nomakhelwane sesikhuluma izindaba yo opposite yela kamakhelwane angikhoni baba ayenzi angikhoni and ekungayenzini kwami leyo nto and iyenza ukuthi abantwana mangisendlini ngihlala endlini and nabo sometimes bayasho ukuthi uzothi akekho sometimes umama yena khona ngihlalela endlini baba ngibe busy endlini ngibambe lapha ya makhonakala ukuthi ngilale kampani ngizilalele yebo angcono ngilalele and bengithethwe umyeni engiye ngathi before angishada ubaba washo ukuthi yena ngimenzele one favor okay ngase ngithi yebo wasesitsho ukuthi ngiyakulobola ngiyokushada uzoba unkosikazi kwami kodwa cela ungenzele ifavor and this favor mawungangenzela yona izongijabulisa kakhulu impilo yami yonke okay ngase ngithi yebo wasekathi abangani mawunga avoida abangani mawunga avoida abangani uzobe wenze ifavor enkulu because umngani ukaningi yes umngani ukaningi one indlela azokuadvise ngayo and sekudependa futhi ukuthi umngani ushadile noma okanye akashadanga akashadile yes 2 baba usahlali nekhaya 2 minutes sengiya kamngani 2 minutes sengiya kamngani awusayenzi nezinto yaza ngazi kube ngathi khona nje into usathana afike wayitshala mangabe khona unabangane angazi ukuthi ngayibeka kanjani ngathi khona nje usathani into afike wayifaka nje because akusikho kuhle kodwa enizokukhuluma nomngani yeah cause nayo uza neyakhe influence yebo sometimes when umtshela ngokuthi wena uhleli kahle kangakanani endlini kanti umngane sesuka naye bese usathani bese kathi ya ngithi umzwile ukuthi utheni ya uthi uhleli kahle wena awubheka ubona ukuthi uzongena kanjani kulwamyeni loya yebo khona kuzoba uwe ohlala kahle sometimes futhi uthola ukuthi umngane akusimngane ongashadile kuphela oyenzayo leyo nto noshadile uyakwenza yes so wacela and wanginikeza futhi nama example wento eziningi ngomngane ukuthi umngane uright kulokho umngane mubi kulokho umngane uright kulokho umngane mubi kulokho yebo so ke mina ngase ngithatha isinqumo ngedwa ukuthi ngizothanda wonke umuntu ngizobathanda bonke abantu kodwa akukho la uzongibona khona ngithi kubasho ngiyakamngane ngisayovakashela umngane osengihleli kamngane siyayikhipha nomngane siyayikhipha nomngane ikhiphani nomngane inkosi yami ngaleso sikhathi unomuzi nabantwana ngaleso sikhathi unomuzi nabantwana and ngokuhamba kuye ngokuhamba kwesikhathi kugcina umshado ugcina sochithekile yebo ya ithi ngibuyele endabeni yami baba sesibheka nesikhathi yebo ngibuyele ke endabeni yami ke hayi ke kwenzeka ngaleyo ndlela ukuthi baba khona abathatha iadvantage ebantwaneni kodwa hayi babuye bafeyila yes akuzange kwahamba ngendlela bona o esengasho ukuthi basuke bacabanga ngayo ukuthi kuzohamba kanjalo and kwangasahambi kanjalo yebo kwase kuthi ke besithenga imoto sinomyeni wami sithenga imoto sinomyeni wami and lokhu kwenzekile and nama ngazi ukuthi ngisho ukuthi bengingenwe yini okutheni ukuze ngikwazi ukuthi uyazi ngivume into efana naleyo kwase kuza omunye ubaba omncane wasekathi ayi ngiyabona ukuthi impilo inzima kangakanani ngiyabona ukuthi abantwana badonsa nzima and akukho futhi nokuhlangana naye especially when it comes to the things of isikolo ukudla endlini so bengibona ngathi bekungaba ngcono cause ngine construction bekungaba ngcono ukuthi ungiboleke imoto
ngizothi ma lapha emosheka khona ngizoyilungisisa la emosheka khona kodwa ngizothi each and every month kuzobe kukhona engizobe ngikuletha. Akayiboleki nje. Uyiboleka ukuthi uyisebenzisa ecompany yakhe. Okay. Yebo, Yes. wasekasho ukuthi hayi kuyisebenziseni kwami. Ngizothi ma lapha engithola khona imali month end nami ngiyanifakela imali yokudla nokuthi abantwana basizakale lokho nalokho. Nami sengizwile ke phela leyo nami angithi wonke umzali uthanda ukubona abantwana bakhe yonke into ihamba kahle konke ngavele ngahlanganisa nje imethi ukuthi hey aseyithumele ngizokwenzela lo ukuthi lo uzokwenza ikhosi or lo uzoqhubha ngalokho lo uzokuthi and kuzoba balance even nokudla endlini. Yebo. Ngase ngiyavuma ngazi ukuthi bengiblindwe yini. Ubaba omncane lo boleka imoto. Okay. Ulandela umyeni wami okwesithathu. Yes. Ngase ngiyavuma ukuthi hayi asekangayithatha. Wayithatha ke imoto ithe mayiphela inyanga yebo wafaka ngathi ufake 2.1. Fake 2.1 ayisathi ayakufana nakhona esho futhi ukuthi hayi akusebenzeki lamalanga akusebenzeki ina kukavuleki kahle. Hayi kwaya umuntu akasalethi imali. Wayifaka kayi-1 nje. Ufake 2. Amangacabanga ufaka imali ka3 since 2023. Cale wafaka 2.2 wazofaka 1.1. Hawu. Ya uthe makazofaka enye angisakhumbuli ngathi ufake 500. Hawu. Ya wasebafakela ke futhi ngoDecember loya ethi i1000 abantwana ukuthi bazothenga impahla. 1000 ukuthi bayothenga impahla basho impahla zeChristmas. So ma ngithi ngiyayicela imoto ukuthi ngoba seyihlalile isikhathi sesiside. Mangathi ngithi ngiyabheka ukuthi ngicele nini imoto. U2 years usesiyahlangana solo ngiyayicela imoto ikhona la eJobek. Hayibo. And isithembiso sakhe manje akasasigcini. Isithembiso akasasigcine manje mangithi ngimfakela ama message ongiyamfonela akayibambi ifoni. Ma ngesikhathi lesana mayisayibamba ifoni ngicela imoto ukuthi hayi ngcona ilethe. Ngaze ngaya kwaba nomunye wathintekayo naye ukuthi hayi ngizoya ngiyokudonsela yona mangabe njengoba uyasho ukuthi ifile. Ngizoya ngiyidonsa ngibuye silungise sibone ukuthi sakhulumisana kanjani ngoba nami ngizofuna ukuyisebenzisa ecompanyini yami. Kodwa kuzoba kuhle ngoba mina ngihlala khona la ngizobuyibona imoto yakho o ngizobe ngiyipaka lana ku. Kwenze ukuthi mase ngiyicela. Uyasho ukuthi hayi ababuye bazoyithatha kodwa ilocation ithi Rustenburg abathumela yona. Kodwa imoto la eJobek. Hawu. Kwenzeka kanjalo baba. Wayisebenzisa yaze yafa. Yebo uyisebenzise yaze yafa. Kodwa ithethe idrive. So ithema ngabe noma seyifile kanjalo ngase ngithi hayi akunankinga. Ngicela uyilethe injalo o mangabe uyakhona ukuyidonsa uyidonse sothi mayifika la mhlambe ngizobona elinye icebo lokuthi ngenze kanjani. Yes. So ma anikeza ilocation leyo ilocation ithi Rustenburg kodwa imoto yena uthi seJobek. So kwase kusenzeka ukuthi ke ngase ngithi ke mina hayi ngoba ngiyabona ngathi unobutsotsi nyana ngathi angisam understand. So bese ngithi mangifaka ama message since I think the whole last year mangifaka ama message ukuthi imoto akawaphendula ama message. Mangimfonela akayibambi ifoni kodwa sometimes unakho ukuthi ufake istatus uyabona uyaview ama status wami. Kodwa ukuthi angaphendula ama message angarespond ama calls wami yebo. Kwazofika ke isikhathi sokuthi ke nami ngiyazi ukuthi hayi sengiyimisela ukuthi ngingazilwela ne. Sengiyimisela ukuthi hayi sengazilwela ke kulokho. Osengazimelelela and bakhona ama lawyer engwazi ukuthi bangangisiza noma ngazange ngabhadala lutho. Angiboni ukuthi bangathi ngibhadale because nomfundisi wami ilawyer. Ngasho ukuthi hayi sokuzomela ngithathe iaction ke manje. Yes. Ngenza iplan ngoba hayi it is enough. Dala ngithule lokho ngibekezela ngithi hayi isihlobo ifamily kodwa sema ngithi sengithethe isinqumo kanjalo sengiyimisela ukulwa baba inzima
indlela mawuyihamba noNkulunkulu. Cause mawuhamba indlela noNkulunkulu kunezinto ofisa or ofuna ukuzenza. uNkulunkulu abathi cha ungazenzi. Okay. So kwenzeka ukuthi leso sikhathi mangithi ngifuna imoto. Ngavele ngalizwe iphimbo. LikaNkulunkulu baba lithi be still and know that I'm the Lord. Oh, okay. Ngoba most of the time sifuna ukuthi silwe thina. Yebo. Silwele lapho kufanele silwelwe nguye khona. And wangitshela uNkulunkulu ukuthi I'm in control of it, ngiyazi ukuthi kwenzakalani. Oh yebo. Ngiyazi ukuthi udlula kukuphi, ngiyazi nokuthi yini engifuna ukuyenza. Isikhathi engivuliswa Exodus 22:22. Yebo. Mangivula Exodus 22:22 ngiyeza ukuthi nami self ngezwe ngisesaba. ngoJehova. The way angafuni ngakhona. Ngabafelokazi angafuni ngakhona ngentandane. Yes. I think singayibala kancane. Yebo impela. Singayibala kancane Exodus. Ngesizulu lesengiphethe engisiphetheyo. Ithi Exodus 22:22 ithi anikuhlupha mfelokazi nentandane. Uma ubahlupha na kanjani bakhale kimi na kancane. Ngiyawukuzwa nokuzwa ukukhala. Ngiyawukuzwa nokuzwa ukukhala kwabo. Ulaka lwami luya ukuvutha. Ngikubulale ngenkemba. Ngikubulale ngenkemba. Omngeno babe ngabafelokazi. Abantwana benu babe zintandane. Yo. Impela ngiyalizwa lezi. Angazi ukuthi ngesilungu ethina, ngicela ifunde ngesilungu. Exodus 22:22. Ithi, do not take advantage of the widow or the fatherless. If you do, and they cry out to me, I will certainly hear their cry. My anger will be aroused, and I will kill you with the sword. Your wives will become widows, and your children fatherless. Amen. So ngavele ngethuka yangithusa kakhulu ukuthi Yebo. uJehova uthini usho ukuthini. Esho kanje. So makathi be still uNkulunkulu. Asho ukuthi yena uyazi okwenzayo, akwenzayo. Yebo. Waze wangivulisa nale verse. Ngizwa ngisethuka kakhulu ukuthi uNkulunkulu he can even uNkulunkulu the way asuka bese sithanda ngakhona baba uNkulunkulu he can kill for us. Yebo. Ngendlela asithande ngakhona wonke and sengingasho baba noma ngingazi kodwa noma ngingazi okanye ngingabonanga maybe baningi abafileyo laba kade bamelane nawe ngendlela uNkulunkulu akuthanda ngakhona. Yebo. He can even kill for us. Amen. Ngendlela sithande ngakhona. Yes. Yebo. So ngase ngiyasho nje ngedwa ngisho ukuthi yazi uNkulunkulu makathi ngithule let me obey ithi ngithule. Yes. Nginawo amaciba amaningi akade ngingawenza ukuthi ngixabane naye o ngilwe naye azayilethe imoto back. Kodwa uNkulunkulu yena athi yini okumele ngiyenze baba? Hayi cha. Futhi nambe ngisathi ngisazobuza ukuthi ama actions awusikhona nosuke awathatha but suvele waphendula. Uma ngabe esho kanjalo uNkulunkulu ayi. Yekela kuye. Ngakwenza nginikela kuye. Ngibuyisela kuye konke. Futhi ke yena uyena okwazi ukuphindisela ngendlela eright. Iye ngempela baba. Aphinde futhi asho ukuthi kuExodus shuthi kukho konke lokho esidlula kukho okukho konke lokho esidlule kikho. Ubuhlungu busebantwaneni begula kusiba yilokho yana lokho ya. Ephinde esho futhi lapha kuJeremiah 29:11 ukuthi ngiyazi I know the plans I have for you. Yes.
My plans are not to harm you but to prosper you. Shooting akukhathalekile nje akunandaba ukuthi sidlule kukuphi. Kodwa icebo lakhe yena lingelihle phezulu kwempilo zethu. Amen. Ene into engifuna ukuyisho mangibheke nesikhathi into engifuna ukuyisho kubafelokazi emakhaya. Ukuthi iba ngumfazi iba ngumama ofana noRuth ongazange wavuma ukuncengeka. Yep. Ungavuma ukufela kuleyo situation. Amen. Okay. uRuth akazange ancengeke. Nganoma umamezala wakhe sekasho ukuthi hayi Ruth mina ngisakwazi ukuthi kubenje and ukuphinde kubenje ukuthi ngingakuzalela umyeni abe ngingazala ingane ibe umyeni wakho. Kodwa sibona uRuth akavumi ukuncengeka. Yebo. Iba ngumama ukuthi nama isimo singahambi kahle nama kubhlungu nama udlula ezintweni ungagijima ugcwala indawo. Yes. Ungagijima ugcwala ihlathi iba ngumzali ngumama wokuthi nama bekubuza nama kungahambi kahle usho ukuthi konke kuhamba kahle. Yebo. Ngakuso. Nama kungahambi kahle. Kodwa ukhuluma ukuphila. Khuluma ukuphila ku situation efileyo. Speak life in dead situation. Yes. Yena nguNkulunkulu uyazi yini ayilungisayo. Yebo. Yini akubekele yona enhle. Yes. Phela sometimes it's so confusing. It's so confusing fana no uJehoshaphat. Ma uNkulunkulu lethi kabeka ama worshippers phambili. Kuyiwe empini kodwa kuthiwa take the worshippers bahambe phambili. Hey. Yebo. Sometimes it sounds as if like it does not make sense. Yenazi ukuthi wenzelani. Yebo. And uyazi ama instructions, the good instructions for us. Yes. Ngiyakuso. So ke hayi ngiyabonga kakhulu baba. Yebo. Ngiyabonga kakhulu. Ba ngumama ongavumiyo man ungakhali. Yes. Phambi kwezitha ungakhali phambi kwabantu. Makukhonakala get into your room uvala umnyango ukhale kuJehova. And iba ngumama one altar lakho lokukhulekela. Build an altar in your house la uthandazela khona ingane zakho. Build an altar in your house la ukhulekela khona isituation la uthandazela khona umndeni wakho. Yebo. Ungabi ngumama onganalo ialtar. Yes. Mangabe ubona ukuthi indlu le ohlala kuyo kuyaphithizela inencane. You can even make a bathroom. Yebo. Ibe ialtar lakho indawo yakho yokuthandazela. Yebo impela. Kulaba ababusisiweyo ngoNkulunkulu mawubona ukuthi endlini akuthandazekile naleli office lakho osebenzela kulo just make it an altar. Yebo. Alibe ialtar lakho lomthandazo. Amen. Nginokuthi mangihamba idistance kuyi-distance mangisiya emsebenzini la ngisebenzela khona Monday. Nginokuthi ngiyazi ukuthi every Monday i-distance engihamba ngiyazi ukuthi kusuka la ngisiyafika le ngifika khona I'll be praying. Sengiye ngayiguqula indawo leyana i-road indlela leya yaba yi-altar lokuthi ngiyazi ukuthi and sekuzenza kodwa ukuthi nama ngihamba oma ngifika lapha kunento nje ngiremind ukukhulela. Engiremind umthandazo ngizovela ngicala ukuthandaza ngize ngiyofika la engiya khona engiphelela khona ukuthi hayi manje sokuzomela ukuthi ngivule igate sengifika. Then I stop praying. And nendlini yomlungu ngine altar. Yebo. Waze wayawasho omunye umlungu othandaza imangene endlini yomlungu ukuthi hayi khona something in this house. Khona something in this house ngabuza ukuthi something like what? What mangene lana I felt I know how the Holy Spirit ukuthi ngibamba njani. Mangingena kulendlu leyi why it happens like this. Yebo. Asho ukuthi I felt ukuthi somebody was praying athi yes indeed I was praying. Sayibonga Nkosi. Yebo. Ungabi umama onganandawo yakho yokukhulekela ungabi umama onganayo indawo la ukhalela khona uJehova. Yebo. Cha siyakuso. Hayi siyabonga nje ukuthi usisharele ubufakazi
bobhlungu khona mawucabanga ukuthi kumele ngabe ikhona something noma imoto engabe ifaka income. But ngibonga nje into eyodwa kuyo yonke into oyikhulumile yonke inoNkulunkulu phakathi. Amen. And once kwaba noNkulunkulu phakathi kuvele kube nesolution. Amen. And into engeke ngiyithandeke once kwaba noNkulunkulu elethe isolution ivele ibe nepeace. Unjalo nje yena. Kunjalo. Kuthi noma isimo sisibi bona ukuthi kuyabheda kodwa yena ishiye nje ipeace. So nje engizwile kukho konke yazi uyabeka ubhlungu lapha nalapha kukhona la kuhle khona futhi kodwa nje ngizwa nje lokhu uthe uNkulunkulu so siyabonga kakhulu ngalokho. Amen. Amen. Sibonge nakuntokozo efikile phelezela umama nithe manikhuluma ke behind the scenes nifuna ukuvala nje ngomhlabeleli. Amen. Yebo. Amen. Isurprise ke le. Amen. Mhlawumbe nginikeze nje naleyo chance. Ayi siyabonga baba. Yebo. Siyabonga. Oh hallelujah. Angazi ukuthi baba ningasinikeza isikhathi esingakanani sokuhlabelela singakwazi ukuhlabelela amaculo amabili. Amathathu osiwayenza be in short. Ake sihlabelele 2 sobona. Oh okay. Nje niholo nje uMongcwele ngifuna ukuthi nibe short or nibe long ngokholwa nje. Yebo baba. Okay, ayi siyabonga baba sesiyohlabelela. Yebo. Oh hallelujah. Oh hallelujah thina siyabonga. Oh hallelujah. Oh hallelujah thina siyabonga. Ngikubona Nkosi uJesu ulenga esiphambanweni awusange uphendule noma bekushaya ingakho ngingeke ngipheze ukusho futhi ngithi oh hallelujah thina siyabonga. Oh hallelujah. Oh hallelujah thina siyabonga. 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 Amen. Yo. Umoya wami uyakudinga wena msindisi wami hlala
hlala nami, hlala nami, ngolishoni lilanga. Umoya kudinga wena msindisi wami, hlala nami, hlala nami, lishoni lilanga. Hlala nami, hlala nami, lishoni lilanga. Hlala nami, hlala nami, lishoni lilanga. Wow. Hey, kanti umhlabelela umkhulu kangaka lapha. Yo hayi nahlabelela ngempela. Siyabonga Nkosi, siyabonga nje ukuthi nisibusise. Unontokozo yena owawuthe ene ujwayele ukuthi abizwe eindaweni. Acula naloyo omunye umculo lo mina engingawaziyo lo. Chaza ke siqale lapho. Ibuphi lo munye umculo? Lo bonye lo. Oh, like kule contemporary music, which is this one esiculayo ebesicula noma, and there is choral music. Okay. Choral music, and there is also choral music, le opera music. Oh, so yeah. Okay. So mina, I do sing everything. I can say everything. Oh, yeah. Awushange opera kancane. Just a little bit nje. Okay. Yebo. Okay, ngike ngacula lengo i-song ethi Good Tidings to Zion. Ethi okay. Although the tell us good tidings to Zion. Ihamba kanjalo nje. Ngithi saqhubeka nayo. Yo. Okay. Although the tell us good tidings to Zion, get thee up into thy mountains, get thee up into the high Hey. Ayiyona impela. Yiwo lo othi ilo munye ongawazi. Hawa mina ngeke. Oh wow, futhi ushaya yona impela iopera. Siyabonga kakhulu ukuthi inkosi kubusise ngegift engaka. Cha kuhle. Awushaya yona futhi awiRobbie. Yilokho nje ngingakusho, sayibonga kakhulu inkosi. So mabe kubizile because kuke kwaba ne question nje ukuthi mabe kubizile mhlambe njengoba nje namanje niqeda kucula nje someone mhlambe uplan umshado or inkonzo ethile uyasho ukuthi yazi ngiyafisa ukuthi babe khona ni charge kanjani into efana nale. Oh yeah. Kulokho for into zikaNkulunkulu we don't charge. We don't charge. Easy like Eliasho would say worship him in truth and in spirit. So Masim Konza I see we are Kazabantu, like we are not going there to impress people. Okay. We are going there to minister the word of God. So when we go there we don't expect them to pay us. Yeah, we don't expect them to pay us, but rather bona bazo
vele like mina esengike ngahamba khona baya kupha thank you noma incane kangakanani I accept with my whole heart and I'll be grateful for that. Yeah. Okay. Hey. Akwenzeki uhlukanise ukuthi but mangibizwe especially ake ngenze nje ezempoli mangibizwe emshadweni hayi ngizocharge lapho. Ngizocharge mhlawumbe. Yeah, of course emshadweni mabe kubiza like sengike nga-attenda emshado maybe A2. Yeah. Okay. Mshado A2 and mabe kubiza bakutshela ukuthi we have something for you. Oh. Yeah. Okay. We have something for you. Maybe bazo prepare giftingana or bekunikeza imali like air transport. Especially when you are doing izinto zikaNkulunkulu. As for me, I don't expect them to pay me. I'm doing it for Christ, not for me, like not for people. Exactly. I'm not doing it to impress people. Yes. Yeah. Yeah, you've got such a humble heart. Sakubonga nje lokho ukuthi inkosi ikukhulise ngaleyo ndlela ukuthi understand ukuthi igift ebuya kuyo and wena ukudumisa ilokho okushoyo. Yo ngiyacela nje ozwayo uma ngabe kuukuthi uyezwa la kwiKotato Media decide ukuthi ngiyamcela nje uNontokozo afike azocula. Nimbonge kakhulu. Yebo yena nje uthi nje ningibonge nje. Ngicela nimbonge kakhulu nje. Ilokho mina engingakusho but siyabonga kakhulu. Yebo. Siyabonga. To that question also baba. Ukhona nami oye wangibuza. Okay. Ukuthi la siya khona. Or la siyasiminister khona cause bayezwa. I think some of the people are confused ukuthi uzothi nike naya nalala ngendlala kanjani kodwa nina nikwazi ukuthi niyamenywa ezindaweni nizocula into efana nalezo. Yes. So bengithi ke ngiphendule leyo question ukuthi on my side I can say on my side mina kwelami icele. Yebo. uNkulunkulu uthe maka ngithuma o makasho ukuthi uzoyenza 1 2 3. Yes. Mina uye wangitshela kahle ukuthi you don't charge. Oh, okay. Uzoya ukwenze kodwa awubhadalisi. Oh. Uye washo njalo uNkulunkulu. So I thank God ngoba kule ndawo lezo esiyasihambe kuzo as I said I think another time I did say ukuthi akhona ama-platform uNkulunkulu asibiza abantu abasibiza ukuthi zanizecula la kodwa mangabe mina umoya ongcwele ethe cha awuyilapho I don't go there. Bese kuba khona lawo uNkulunkulu la umuntu azokumema khona ukuthi izuzocula and then mawudinga iconfirmation ukuthi ngingaya na because we don't just go. Okay. Yes. Bese ubuza ukuthi ngingaya na umoya ongcwele kuvumela athi songahamba in many of those vele some they ngisebenzisa imali yami yokugibela nokubuyela emuva. Some vele they don't give anything but yes we are doing it for the Lord. I don't expect anything and mina ngokwama ngizukunqaba ngali futhi ukuthi ngiye khona ngoba yinto uNkulunkulu athe hamba uyenze. Yebo. Yinto uNkulunkulu athi hamba uyenze so angikwazi ukuthi ngathi ngizocharge umuntu angibhadalisi ukuthi ngithi kuyabhadalisa ukusebenzela uNkulunkulu because it's the part of ukusebenzela uNkulunkulu. Yebo kunjalo. Kuyindlela hawo esidumisa ngayo uNkulunkulu. So asibhadalisi osengamelelela mina sengayimelelela ukuthi ngisho ukuthi ngithi angibhadalisi because we do it for the Lord not to impress abantu. Hayi cha. Hayi kuzwakele futhi ngiyakurespecta nje kakhulu lokho enikushoyo manithi inkosi isho kanjalo yanohola kanjalo. Mina nje sekukucela nje kuba whoever oyothi unibone kwiKotato Media bese decide ukuthi hayi ngiyacela ukuthi bafike. Isicelo nje ukuthi nibabonge kakhulu. Yebo impela inkosi ishilo ukuthi hayi nina nje hambane nje neminister
bona kodwa abanibonge ilokho nje mina kuyisicelo sami sesivala nje bakithi siyabonga kakhulu mhlawumbe sivale ngama contact ukuthi nitholakala kanjani okay. Yes mhlawumbe nje namazwi ayifew okugcina amazwi ami okugcina ebengawasho bengisho ukuthi hayi ngithanda ukubonga kakhulu ngibonile futhi nakuma video lawa amuva ama comment bekamahle kakhulu ngendlela eyisimanga yep ngisho ukuthi hayi Isondeze imic siyabonga kakhulu imic kuyo yep siyabonga kakhulu siyabonga okay angazi nokuthi ngingasho ngithi ngingayibeka kanjani kodwa siyabonga yebo and iningi uNkulunkulu ubhekile abaningi nizobonga nalizulu siyabonga kakhulu kukho konke ke amazwi ami okugcina ukuthi masingasuki enkosini yes asihlaleni and uyabuya uJesu yebo uyabuya masinyane maduzane futhi sooner than we think and namalapho sekasala sekabuya sesinikeza an account to the Lord ukuthi inkosi mina ngikwenzele lokhu ngakwenzela lokhu anoma izodlalwa ifilimu kodwa athola ukuthi wena lokho okushoyo ukuthi umenzele khona kube iqiniso lokuthi bewukwenza ngenhliziyo yakho yonke you did that wholeheartedly yes and kurekhodiwe because okubalulekileyo and enye into uNkulunkulu eyewazwaya wangibonisa yona there are many singers out there there are many worshippers yep but into those singers and those worshippers are amaculo amanengi ezulwini abawazi ezulwini ilena sengasho ukuthi ichoir yasezulwini they don't know those songs yebo bese kuba namaculo wokuthi masiwacula la emhlabeni ichoir yasezulwini iyavuma nathi okay so most of the time if we are planning to do or senze music or sicabanga ukucula into yethu yonke masiqaleni nenkosi yes mawuyiqala into yakho qala noNkulunkulu as you build your house i-foundation uyiqale noJehova phakathi yebo and leyo ndlu ngeke ize yabhidlika yes when you started it with the Lord in yebo ma kuyikuthi uqala your relationship iqale noNkulunkulu phakathi mawudecide ukuthenga imoto include the Lord yes kukho konke nje okwenzayo and into engifuna ukuyisho bazalwane ukuthi asihlaleni singasuki yebo asihlaleni singasuki and iyabuya inkosi masinya iyabuya inkosi and lapho seyibuya khona sekudinga mina sekudinga wena ukuthi unikeze ukuthi baba mina ngiphethe lokho that is why uNkulunkulu wathi kimi ma engibonisa lokho angibonise khona washo ukuthi ungahlali ungahlali because ungahlala yep kunenge okumoshekayo ngaphandle and banenge abantu bayafa and banenge bayahluleka endleleni sema ungahlala nento leyo engithi hamba uyikhulume ngoba ungibonile akuzukuba kuhle wena uzothi wenzeni okay uzothi wenzeni wena so yiwo lamazwi ami okugcina yes phinde ngibonge futhi nakubaba Shabango ngibonge neplatform ukuthi ayisiyabonga kakhulu iplatform yabazalwane amen lapho sibhodle la siyasithululele khona amen lapho sisho sifundisane futhi khona ukuthi lokhu kuhle lokhu kubi umntaka kaNkulunkulu ukhuluma kanje umntaka kaNkulunkulu uhamba kanje umntaka kaNkulunkulu ugcoka kanje umntaka kaNkulunkulu wenza izinto ngendlela enje yebo amen ungaziphileli phila impilo yakho esesandleni sikaJehova hayi siyabonga siyabonga ngiyabonga kakhulu yebo ama contact it's 061 267 2206 okay yebo uRejoice Ncube amen amazwi akho nje okugcina nje
ngiyazi nje ukhona ufuna ukukusho nje maybe kwi-youth but nje your few words. Mina engakusho kuphela ukuthi siyabonga Moya Ongcwele. Yes. I want to acknowledge the presence of the Holy Spirit in this place and in our lives. Yeah. Because all that we do for His name's glorification. Yes. Asikwenzeli thina lokho, and as a youth, God loves you. God loves you. Yeah. Keep loving God and keep doing God for God. God is good and He's faithful. Yes. Thank you, Baba. Amen. Siyabonga kakhulu okudingayo uzokuthola kuma contact kaMama. Kulungile. Sibonge kakhulu bazalwane, sibongile nje kuyizindawo zonke. Kuumusa lo omkhulu. Sebebekile nje. Konke sikwenzayo masenzele uNkulunkulu. Maye ngeke wenzele uNkulunkulu ungakamthatha uJesu abe inkosi nomsindisi. Iqala lapha indaba. Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi uzobona. Ungena nathi kuzona zonke izimo. Mawuzwa nje uMama Rejoice Ncube ngendlela ayibeka ngakhona. Ukube wayengena uNkulunkulu ngaba kanabo lobufakazi. Ngabe nefamily yakhe ayikho united kangaka. Nale wisdom ayikhulumayo ngaba kanayo. Yingoba wathatha uJesu. Nami ngizothi nawe thatha uJesu abe inkosi nomsindisi. Siyabonga nje kakhulu inkosi inibusise kwizindawo zonke. Siyivala ngengoma ethile abazoyiqala nami ngivume. Sayivala ke manje. Ithi yebo. Ethi ngcwele, uyingcwele. Yes. Uyingcwele yena yedwa uyingcwele. Nakho. Yes. Ngcwele, ngcwele. Ngcwele, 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 Jesu, ngcwele, Naphakade